Mase sikhuluma ngesigubhu-ke suke sikhuluma nge-power supply kamoya. Power supply esinikeza izinto esuke siy'funa noma ekhuthaza amandla esiwanxusayo. Njengoba idilika nje le ndoda, njengoba ikhuphuka nje le ndoda, akukho okusabisayo lapha kogogo ngoba ngisho amafutha awekho kuleli gona. Uju nje olugcwele lapha bese kuba impande nje uyibona inkabi ikhuphuka ichitheka isetshenziwe-ke kodwa ngokujula namakhuba ahlanganiswe ngokujula. Akuyona-ke imilingo le bakwethu, ukuhlanganiswa nje kwempande sakha i-power supply njengoba usuke ubona iy'gubhu ey'phehla ugesi bese-ke ukuthi siphehla iy'nhlahla. Into enjalo nje bogogo. Ngesinye isikhathi nginganichazela kahle ukuthi yini le nto le. Niyeke ukungi-confuse-a, niyeke ukuyi-confuse-a bogogo.